Hello everyone, welcome to Bambatha Kamanxiza TV. I'm here to update you of what was happening on Sibongile and Dlamini namhlanje mhla ka-27 January 2025. Induna idinwe igana unwabu ngokweqa kukaSibongile uze abize izidlakela zakhe ngoba efuna ukuzibuza ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi uSibongile eqe. Basho bakithi ukuthi nabo bathe bevuka ekuseni akasekho abazi ukuthi kwenzeke kanjani. Baba kaSibongile uthoba ukwethi hey ubani oyazi ukuthi kuyoke kube njena ngempela ayangithanda ukuhleka. Ebese yabuza-ke bakithi baba kaSibongile ukuthi kungani engayisibhedlela ukwezo asho bakithi ukuthi angeke akwazi ngoba abakubo bazothola ngalento eyenzeke kuye bese bexabana naye. USamuke usefonini ufuna ukuthola ngogogo kakwenzo ekubeni uphethe nonjengaye bathi useshonile ezinganeni kodwa ebephila. Ubaba kaSibongile uxosha ukwenzo ngoba ezokuthiwa induna ikhiphe abantu abayinqwaba manje usaba ukuthi if befica ukwenzo lapha bengambulala ngisho ukumbulala. Bese bezwa into engathi isendlini. Uma beya ngakhona bafica uSibongile bakithi bajabule bamhage baze bambuza ukuthi uphunyuke kanjani. Asho ukuthi uphume ngewindi Nkosi yami ngoba yena bengeke alunge ukuba kuleya ndawo. Ngalana owewe ophatheke kabi ngokuduka kukaSibongile uze ungena kuma-social media uyabazisa ukuthi if kukhona ombonayo asho nebala bamphendule basho ukuthi wathathwa abantu abangaziwa wavele waphatheka kabi kakhulu ngoba enale-stress sokuthi angeke akwazi ukusiza ngalutho. UThulisile bakithi ngala ulokhu encinge njalo ukuthi akadle u-ice cream khona ezoba right ngoba uSbosh uzotholakala. Baba kaSibongile ucela ukwenza noSibongile bahambe khona abantu benduna bengeke bebathole athi ukwenza bazoya endlini yakhe anqabe ombambo. Hhayi bese kuvela elinye icebo lokuthi abaye ku-Anofundo nebala bavumelane bonke. Ngeke lana ungakhohlwa ucindezela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bayo.